So wena nidlala omunye phezu komunye noKatlego, umnandi. Magida siphekane. Magida sibhekane wantona obhadlanga wena. Ufuna uqhela inja efileyo futhi ayifika. Singahlangani mina nawe, uyangithola? Hayi. Uzomenzani? Hayi, awuthiyami. Umfazi Phakathi kwami naye akashayi, le, mfethu. phakathi kwami naye le nto le. You don't beat a woman. You only beat a woman in bed, not outside. Uyamuzwa ukuthi uthini? Uyangibiza nawe la ngathi bengikhulumile lento ukuthi izenzakala. No, Ezongiyala ebantwini, abantu bebhekile. Mfethu uthi akasakuthandi. Nguwe obiza abantu andi. So she doesn't love you anymore. Ngibiza abantu kuphi ngoba bathe bazana nawe lo muntu. Olo yimi ngathi engidideke umqondo. Kanti utheni mfethu ungibiza la? Abantu abakhokhisa. Mfethu uthi akasakuthanda lo muntu. Uthanda ukuthi whatever that boyfriend is. Mamela mfethu. So kumele ufocus kuwe manje. Mamela Akasakuthandi. mfethu. And you cannot make her love you. You Mamela mfethu. understand? Ngiyaku-understanda. One. Ngiyavaya, ngiyaphuthuma esipanini, uyangibiza la. Ngiyangena emotweni yakho, ngiyahlala. Umbizela i-nonsense. I-nonsense. Desha wena. It's your girlfriend who's nonsense, mus. Ya, niyafana man. Brothers of the what what flock what what. Usuyiphazamisa le nto. Jonga, hambi, ngicela uhlukane nami, ndinento ezibhetele gqitha efuneka ndizenzile. Bye wena nomntu wakho rha. Uqhelile wena Uthi ubiza abantu akasakuthanda. kule nto yale relationship. Yini manje le? Yini le manje ekhuluma? Jonga ngoku ndifundise nabantu endingabaziyo. If ayingobazali bakho, ngabantu endingabaziyo, ayifutheke. Oh, okay. Both of you don't know me. Betheke, betheke. Uyanthuka ebantwini. Uzombona. Ewe kaloku, andithi ndiyaxela ndisakufuni like ndonele nguwe. Awuthi Mfethu, ngehlisa my umoya wena. advice is just move on. Get a new girlfriend. It's 2 months angithi. Ngoba le nto izomfakela ama-depression, igcine seyenza abo-suicide. Yabo? So asisifuni lezi zinto. Bani uyi-suicide wena uzihambela? Uyamuzwa ukuthi uthini mfethu? Ngiyamuzwa. Hhayi mfethu, nawe nayo ifoni yakho mani, yazi ngizogcina ngicasuka ngiyifaka phansi le foni nginyathela. Hayi ke iPhone yemfethu utoyireka kape phela. Ah, Mfethu. uxolo, uxolo mfethu. Mfethu, Ya. lo muntu akasakuthanda ne. Mina I believe ukuthi your relationship is new, it's 2 months yabo. So maybe ngakusiza uthole omunye umuntu ozokuthanda yabo because manje lo uyafeva kahle kahle. Manje awuthi yami ngimthela into eziningi lo muntu lo. So Ngiyazifuna lezo zinto, uyabuya uzozilanda endaweni yakho.